ngempela kuyiqiniso nithi umchamo uyelapha ngoba babesigeza ngawo nathi isikhulu but ke mawukuthi akusiwo laphayo yini lapha uphenyane. So angikuhlabe kakhulu komchamo Maphisa, ngihlabe nje kakhulu ngoba kunesigameko nje ngisikhumbula kahle ngisasebenza emshini. Yes. Kuke kwaba nomuntu ofike egeze ngomchamo emehlweni wagcina engasaboni nje totally ngenxa ya infection noma ukugula okugcine sekuholela ukutheni amehlo avaleke. Hawu. So umchamo nje simelene kakhulu nawo sithi cha umchamo awungena ehlweni. Abantu abami ukuchama. Yebo. Absolutely. So uphenyane ukulapha kuyi-infection siyayithi self-limiting infection. So uma ungabe ungayitreatile iyake ihambe ibe ngcono. Okay. Kodwa i-treatment esinika noma ulapho noma ukulashwa esikwenzayo senzela ukuthi abantu basheshe balulame. So sibanika into ekuthiwa siyibiza nge-supportive treatment. I-treatment ezobasiza ukuthi basheshe balulame. Okay. Kodwa uphenyane noma uliyeka nje luzihambela lona lingagcina seliphelele. Li-self-limiting within about 2 weeks funa beseliphelile. But kuyasiza ukuthi ulitreat ukuze lisheshe lilulame. Ngoba nje butheli lisemahlweni futhi kungenzeka lilimaze namehlo. Lilimaze namehlo, yes. Mhlawumbe usungilaphile ukuthi uyishilo ukuthi isikhathi esingakanani bengifuna nokuthola ukuthi into ephatha isikhathi esingakanani. Bukhona yini ke ubungozi mawugcina ke uliyekele nje wangale lapha ekuthiwa nje nabo ubungozi ongabhekana nabo kwesinye isikhathi? So good question. So umbuzo omuhle lo. Bengingathi kungcono ukuthi welashwe ube ngcono kunokuthi uliyeke ngoba uthemba ukuthi lizoba ngcono. Ngoba kungenzeka ligcine lingabanga ngcono libe nama complications. Okay. Ama complications ke kuba nzima ukwa-treata kunokuthi utreate uphenyane nje lisawu uphenyane. So bengathi kuhle abantu ukuthi bathole usizo, bathole unyango kusa-early.